Hawe Nkosi yami. Kana uJehova umhle kanje. Kana uJehova umhle kangaka. Uye njengangimazi ngiyamazi. Oh Jesu. Hawu bantu bakaJehova. Uthixo kaningakanani. Hawu ngabisakhala gogo sezwafika ekhaya. Hey. Nikodwa. Nkosi yami. Ngadlanga lamadoda. Engijehova. Mafota. Hawu. Mama. Hawu. Nangu bhuti wami. Mama. Hawu. Jesu usawuyena ngomuso wakhe ngiyangibazi. Wayesemncane phile ngaka. Baba lesusane Siyabonga Baba ubenze nkosakale kuwe akhuleka kwethembe njalo ngoba wena uyayazi indlela wena uzomhola njalo uNkulunkulu wethu bese uyabaselela umseleli impela uNkulunkulu wethu Baba phindisele Nkosi kamsile phindise Jesu hawu Nkosi yamakhosi phindise ugcinile Nkosi yamakhosi iminyaka emine ukuphela uNkulunkulu wethu kepha namhlanje Nkosi yami iminyaka engaka uNkulunkulu wethu umgcinile lapha ekhona uNkulunkulu wethu wazi wena ukuthi uyawubuya ugcine buyile ugcina simbonile ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga Baba, siyabonga Baba wethu, siyabonga Boyingcwele, siyabonga Baba, Sihlalele endlini njengoba ndalimala. Ndahlatywa igrinder. Njengoba nindibona nje ndinje. Alinyazwa igrinder ndisebenza endlini. Ndandilungisa umnyango. And then ngemistake igrinder yenyuka yandikhatha umlomo. Yabe seyindishayile. Yandishaya nala esandleni. Njengoba nisibona isandla sinje. So ke ndathola isikhathi soba ndibe nomlalwane nefoni yami. So ndithe ndizibukelele nje i-programs. Ndiyathanda ukubukela i-programs ezakhayo nabantu ukuthi abantu baphila njani. So ndabe sendibona uhlelo lalo bhuti esiza omnye usisi owayenenkinga nomuntu owayemnikeze imali ethi uzomzamela umsebenzi. And then ke wathi inyanga nenyanga ufuna semani le babegqibe ngayo. So ndathi ngoba ndinami ndinenkinga yomuntu osanda kuthatha imali yami ngondisesibhedlela. Bekunomuntu ebendimsebenzela bendithutha abantu ngemoto yakhe. So lo mfana lo ndalimala ndisanda kufaka imali ebhankini yakhe engango 25,000 for ukuthi sikwazi uphinde siqhubekeke inyanga iziyophela. Ndalimala ke ngomhla ka7 yena wathatha abantu ngalamhla ka7 ntambama abathatha ekseni mase kufuneka abathathile ntambama ngomhla ka8 akasaya akayo bathatha. So imali yabantu yabe seyahamba kanjalo. Abantu ngenkathi nisesibhedlela kanti bafonela unkosikazi bafuna imali yabo. Labe sendithi mfazi ndinayo imali nayo endiyigcinileyo. So andiyazi nokuba iza kwenela na, ndicela uyithathe yonke kwi-account yami ukwazi uba unikeze aba bantu imali zabo.
ngoba andifuni abantu bazofika endlini bazokuhlasela, ngoba abantu abakhoyo kule mihla siphila kuyo bayingozi kakhulu. So umuntu uma umenze into kuyafuneka usheshe ulungise loo nto leyo. Abesethi lo mfana, hayi bhuti kukude Cape Town, bese ngingakwazi ukukusiza, kodwa-ke inkinga kukude Cape Town. So into esinoyenza singase sizame mhlawumbe ukumfonela lo bhuti or senze something, kodwa asinokwazi ukuza apha. So ndathi hayi-ke kulungile. Kwavele kweqatha into yoba hayi mani, ndinomndeni wami oseThekwini eningawazi. Kade ngabhala kokhumbula ekhaya nabantu endihlangana nabo, ndithetha nabo ngeba efondini kukho ifamily yami elohlobo nohlobo. Kunomuntu-ke ohlele enhlizweni yami, uSindi. Njalo nje uba ndikhuluma ngoSindi, ngoba uSindi ufana nengane yami le incane. Afana kakhulu uSindi nengane yami. So uma ndibona yona, ndibona uSindi, ewe ndandisemncane ngalesa sikhathi, kodwa emqondweni wami akaphumi. So ngabe senditshela lo mfana ukuthi hey, nefamily yami elohlobo nohlobo, angazi ukuthi ngaze ngiyithole njani. Athi lo mfana, hayi Dad Mashumbe bhuti, singakwazi ukukusiza sikutholele umndeni wakho. Yaqonda enhlizweni yami, batsho njalo bonke endihlangana nabo bakhuluma lento ikhulunywa ngulo muntu. Kodwa-ke ngizohlala ethembeni, angazi, kodwa ngendlela ne-confidence ngayo, which means uzokwazi ungisiza, ndazi. Kodwa yahlala ndalinda. I think wangolosibili enkathi ndikhuluma naye ocingweni, uLosithathu uLosini wandifonela ethi umndeni wami utholile. Ndamhleka, uyakhumbula ngosingakuhleka. Amhleka nathi hayi lo qambamanga, maybe ufuna imali lo mfana, luba sifake imali. Athi hayi bhuti usudlala ngami. Abuthi hayi bhuti umndeni wakho siwuthola, ukhona umuntu ofonileyo wathi abantu bakokwenu uyabazi. Ndithi hayi zawubona ngoko mani, kodwa-ke ndawukholwa xa sendikhuluma noma nimbuze lezi zinto ngizombuza zona, nizokholwa ukuthi empeleni yibo. So akudlulanga nsuku zingakhi bazali bami, wafona lo bhuti futhi okwesibili, wabe sesitsho ukuthi hey, nangu ma wakho. Angilele embhedeni, aphakama ngema yenyawo, ndathi hey makaPrim, nanku umuntu ethethe inganekwane, uthi nangu uma wami. Athi uMgwazelwa, nangu uma wakho bhuti, sicela ukhuluma naye. Hayi angazi injabulo engabanayo. Kusukela ngoko nje nasendlini yami kwavele nje konke nje kwashintsha nje, yonke into nje kwashintsha, umnandi ngendlela eyisimangaliso. So ngiyabonga bhuti mani, ngiyabonga kakhulu. Impilo yami uyitshintshile ekugcineni, uyitshintshile impilo yami. Hey, ngihluphekile bra, hluphekile empilweni. Ndizama kungalungi into ngoku ndiyizamile ukuthi mhlambe ndibe ne-idea ukuthi ngizokwenza into ethile, iseyiphumelele komnye umuntu lento bendine-idea yayo, yabo. Ngoba sometimes ndiyakwazi ukuthi ndifuna ukwenza into, kutholakala ukuthi kufuneka kubekho umuntu olilungu lomndeni ozozongisiza ngalento ukuthi iziphumelele. Ngikhumbula esinye isikhathi erenki la bengisebenza khona, bathi no kufuneke ndijoyinile erenki because isikhathi eside ngihleli nabo and ngibaphethe ngendlela e-right. So ngine-service e-right, angaze bakhuluma ngami, nje ngumuntu nje o-right. So kwathiwa mangize nemoto, imali khona, akekho umuntu ozondimela ukuthi ngithole imoto ebhankini ngoba angina-statement esi-right and angina-payslip. Abanye abantu basizwa imindeni yabo bafaka imoto, namhlanje banemoto ngayi-6, mina anginayo, yabo. So ezinye izinto ebizohlupha umoya wami lezo kakhulu, ukuthi kahle kodwa kube nini, yabo, kodwa kube nini usenzeka ngale ndlela. So andazi maybe ekulimaleni kwami uNkulunkulu ebenenjongo.